Thus far, the task team has been able to see about 200 plus names, so which we are verifying at this present moment in time. Ngamakhulu amalungu eANC anindekayo embikweni obuphenya ngokuqhwagwa kwamandla ombuso. Lo mbiko uthole izinto ezibucayi ezenziwe yiqembu elibusayo nokuthi leli qembu belilokhu lihudula izinyawo ukubhekana nokuqhwagwa kwamandla ombuso. Owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma, owabe engungqongqoshe uNomvula Mokonyane kanye nowabe engamele umnyango kahulumeni Free State umosebenzizwane bangabanye babantu okuthiwa bahlomula emndenini wakwaGupta. Kumanje iANC isezinhlelweni zokuqala ukuchibiyela izincomo zekhomishana kaZondo malungana nebajube ezikhundleni zikahulumeni abathintekayo. We will, amongst others, review our policies with respect to cadre deployment policy and practice, party funding principles, organizational discipline and accountability and parliamentary oversight. Umgomo wokuthi labo ababhekene namacala athile ezinkantolo kumele bashenxe kulindeleke ukuthi ube sezithebeni zalengqungquthela yenqubomgomo. Izifundazwe eKwaZulu-Natal kanye neMpumalanga zifuna ukuthi uqedwe nya lo mgomo. iLimpopo yona ifuna ukuthi ubukezwe kanti iNorthern Cape iyaweseka. Radebe uthi umphakathi uzokwaziswa ngenyanga ezayo ukuthi leli qembu limiphi malungana nombiko wokuqhwagwa kwamandla ombuso.